Nkabi Yami. Mapholoba. Uyabona lo layini mfowethu. Umude mfowethu, umude. Ngathi lo waleposini masilanda ama-350. Mapholoba, uyabona abantu abalapho. Badla intshejane zinice mfowethu. Banomatic legend abantu angesilunge. Yekela umatic legend mfowethu. Uyabona nje mfowethu uma uyindoda ufana njengathi uyibhinqa mfowethu, uyijongo. Lalela la mfowethu. Umatric awubalekile. Mele ube ne-standard 2, indoda iba no-standard 2. Ube no brain hole. Kodwa emapholoba lalela mfowethu. Ngagcina kudala phela into zama-interview lezi mfowethu. Yabo ngagcina laphayana isho KFC. Abe KFC lapho ngomjolo umlungu bhekani lo. Mina awu isi chicken inkukhu awukahlizo mina ngepamba le impama inhlanekele ngithi karaka. Nkabi Yami ngithi umkhumbuza mina mfowethu. Uyabona ngahamba ngayo ngaku-interview yaseBusha. Kwatshela umlungu ngathi yabona mina mlungu eBusha ngena ngevest ngena ngiyakwazi namanje wangena ngevest. Kanti yini uswayini lo damage. Awunginiki ifoni yakho la, awunginiki ifoni yakho mfowethu, ngifuna ukufonela ugogo ngaphambi kokuthi singene la. Ngingayikho mfowethu. Sengivukile mfowethu nangu iPhone. Hayi mfowethu ngicela unginike ifoni efonayo, ngifune engafoni unginikelani? Mapholoba. iPhone nansi yasebenza. Nkabi Yami ngizofona kanjani le phone ngoba uthi iPhone? Yabona. Nkabi Yami. Mali ngijwayele kabi uyangizwa ukuthi ngithini? Unginike ifoni engafoni uthi ngifonele ugogo ngefoni engafoni uzongithola kanjani? Yabona uyayicela. Buy one, get one free. Yabona ufuna special wena mapholoba. Ngiyakuthi le phone iyafona iyasebenza. Lento yi-iPhone. Ithelo mfowethu nginike ifoni yeke ithelo ngizozenza nama-apula akhona. No-Adam wabulawa i-apula. Mina manje uma unginike i-apula uthi ngilenze nje i-apula. Zohamba-ke uyofuna umuntu usela ungifuna khona ngathi ngoba uyaphetha. Uboza no-Samsung. USamsung uyeni ngithembile no? Eba mna. Dumelang bontate. Yaduma. Mana mapholoba. Singena la. Belibalele. Singqoqobale nini mapholoba? Cha bo baba ngiyaqinisa ngithi sanibonani. Hawu, Sibone thini wena ubona sibone. Siyabona ke manje. Yes, siyabona. Nginganisiza. Sizofuna umsebenzi Blue job. Siyabona sendaweni light nazi nini wena sibuza iblue. Look at the blue mfowethu, nawu ugqoka blue. Blue job. No, cha bo baba. Okay, ngizofile in ama-form la. Yayazi mina. Hayi. Sizofuna sifole la inene. Okay, ngingajoinila yini. Ngiyazi ukuthi ema-cleaners ngithi. Hayi nkosazana, size ku-blue job, hayi cleaning. Cleaning is for women in the kitchen. Blue job. Amadoda thina. Ngizomxabanisa nomlungu ke manje. Ngithi ngiwaqedile ukubhala amagama, lindani ngalana ngizonibiza ke mangabe sinongena ku-interview. Joyina ilayini ngale. Hayi kodwa ngayizophakisa isitambu lapha eprimary. Lo line lo Sasisheba khona isitambu ngesitambu bakufakele simhlophe bathi leso sibrown. Leso sibrown bathi so leso sinyama. Ungayima wona zizilela. Hayi khuleka kaningi abafowethu. Uyabona mesikhuluma ngomsebenzi. Khuluma nami. Asana nomlungu ke masokuthola. Ophalazo. Kanjani. Nkabi Yami. Hey Nkabi Yami isimo sibi manje, isimo simanzonzo njengamanje. Ngathi ngime phezulu kwenaliti mfowethu ucishe nje ngaqatha lapha. Ucishe nje ngawa ngaquleka mfowethu. Indaba baba, indaba. Ukonywa mfowethu singathi ngise desert njengamanje mfowethu ngonyiwe ilanga lingishayile mfowethu. Sekushoda ukuthi bangibize ngo search galagala. Yabona yona Nkabi Yami ne. Basho ke bethi men have plan B. That's you. Plan B. That's you. Mina kumeni ke. Yabona Coca-Cola. Hey, Kwan man, Kwan.
Hey! Yakhala lezinto. Hey, when reception awusinika amaglasi awunako Tuka. I wanna have it on the rocks. But there has it on the rocks like on TV. Yeah. Bona Nkabi yami ngiyakuthanda ngoba you always prepared. Uyabona nje futhi mangihamba nawe ngiyazi ukuthi hawo angeke ngife desert njengalapho engibabona befe ema movie base desert. Uyabona amapholoba kufa mina desert mangoba lokukhuluma kakhulu awuthi. Stick me. You'll be right. Ngosuku ngiqhweba liphumza. Tshela stick me. Angikho kuleka futhi kuleka. Yeah. Stick me you'll be right. Yabona igwe. Naso. Telele wena. Yabuya. Don't lie. Mameshana. Inda. Hayi ibhadlam. Hayi khona impela ochamela ethuneni lika gogo ngiyakutshela nasi. Makweze. Isiphambano nasi mfowethu. Ngihamba ngithela i-cold drink mangibuya seyisicethe. Wemabaso. Wophuza i-cold drink yami mfowethu. Hayi mapholoba cha. Ngeke ngithi ngiyiphuzela ukhokho wami melanini. Ufike ke wena bese ufuna ukungiphazamisa. Angizandaba zo cold drink bakho na u cold drink wami. Oh, uyangigwajiswa Mabaso. Angigwala. Uyangigwajiswa. Mongaphuzanga uwe lo cold drink, uphuzo ubani? Bani ophuza cold drink amapholoba? Ubani uphuza i-cold drink yami damage man? Bani ophuza cold drink amapholoba? Laba futhi ningangihlanyisi ningafuni ukubona nginqunu, ngempela ngaba nqunu njengamanje bekumele ngibe nqunu. Uqinisile. Yazi mina ngangiphendula, yazi ukuthi ngiphethe impepho la ngikhuluma nabadala njengamanje. Ngizohamba ngeoffice ngilela mlungu veke ngithemsele kwasani lapha eofficeini. Akekho ozothola umsebenzi lokho ufana ukuthi usuza impisi. Ubani ophuza i-cold drink yami? Ningangihlanyisi man, ukathi ubani ophuza i-cold drink yami? Yewena ndoda ekhotha umlomo. Ubani igama lakho ndoda? Ubani? Hayibo. Ngabuza wena ukuthi ubani unubuza mina uthi ngubani? Ngibuza wena uthi ubani? Mfethu, angeke ngisho ukuthi ubani. Kanti kumele ngisho kangaka ukuthi ubani. Awuzange ungitshela ukuthi ubani, lokho uthi ubani nami kumele manje ngibuza ukuthi ngizibuza ukuthi ngubani. Ubani ndoda ngifuna ukwazi ukuthi ubani. Angithi sengitshelile ukuthi ngubani, manje uyangibuza ukuthi ngubani, ngiyakutshela ukuthi ngubani. Kanti kumele ngisho kangaka ukuthi ubani. Yazini mfowethu, kulungile. Ngoba ufuna ungitshela ukuthi ubani, anginankinga ngizobuza omunye ukuthi ubani. Wena ndoda, wena. Ubani igama lakho? Wena. Hayi mina ngisho wena. Wawusubuza mina ukuthi mina ngisho wena uthi ubani. Wena. Mina kanjani ngibuza wena? Kungani manje umbuza ubuzani wena? Ngibuza wena ukuthi ubani igama lakho. Angitshela ukuthi uwena. Hayi mina ngisho wena. Wendoda. Ngithi wena uyangibuza ukuthi ngubani, wena ngiyakutshela ngithi wena. Manje lokhu ubhizi uyangibuza ukuthi ubani igama, kodwa ngiyasho igama lami nguwena. Ufuna ngithini wena kahle? Wena uyahluleka ungitshela ukuthi ubani. Ayikho indaba yakho. Wena mfana. Wozala. Ubani igama lakho? Mina. Hayibo. Awusezwe emadlebeni, yebo ngisho wena. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani. Yekela ukuthi mina ngisho wena. Ukhuluma ngami ndoda, mina. Yekela ulokhu uzikhomba ukuthi mina ngisho wena. Ngike igama lakho uthi ubani, uyekela ukuthi mina. Mebru. Lalela manje. Ayingiyatshela kuningi lokho ngisichazela into eyi-1 ukuthi mina ngumina. Hayi wena mina. Umuntu ukubuza ukuthi anizazi amagameni njengoba nila. Wena ungitshela ukuthi uwena, wena ungitshela ukuthi yimina, wena ungitshela ukuthi ubani, ngibuza ukuthi ubani, akekho ngisho nongitshela ukuthi ubani. Lokhu nithi mina wena. Shuthi nonke nidef, hambani ezikoleni zabantu abangezwa manje emahlebeni. Ndoda, ngumina wena ubani? Hey baba, ngabizi wena, awuzazi ukuthi akasho wena, lo muntu akazange esho igama lakho. Wena pho lapho. So Hey, ubani? Hey. Asebenza manje. Khona le interview manje. Stand straight man. Line up. Heaven. Sure. Ngokumbiza amagameni. hayi indaba ngizwa. Morning everyone. Morning. Madoda usala. Kodwa ndiyambona umlungu wafika. Phela umlungu uthi ukutshela into engempela bafowethu. Ngathi umlungu yinje eqakaleni madoda. Ugano nako. Kanti ngiyasho ukuthi nalomsebenzi ngeke usuthole lo. Wamadoda. Kodwa lo mlungu ngathi ngiyamazi. Mapholoba. Uyamazi. Umazi lapho. Umadoda naphi?
ngathi lesiboko esingiklinya lapha emaphusheni uyangiklinya ebusuku lomlungu emaphusheni uyabona-ke bafowethu ngiyantshela-ke sengitshelwa yini-ke mina okhokho bami sebengitshelile uzokwenza kanjani lo mlungu lo uzongiklinya unabuzo uzonibulala ngembuzo ayikho into ozoyiphendula bese mina ngiyawudinga lo msebenzi hayi into Good morning. You are? Sondezwa. Sondizwa. Okay. I see you here for the interview. Yes. Where did you hear about us? Internet, social media. Okay, what is your strength? uma singawutholi lo msebenzi lo mlungu lo simsasazela ngoJulius Malema noma nje simshiye lapha eMandela Bridge for 3 seconds simbone uzokwenza la eBridge ithi mina small street. Good morning. Morning, ma'am. How are Okay, you? I'm fine. Thank you. Yourself? And you are? Ayanda. Okay, and I see you've applied for the job. And where did you hear about us? I read about the recruitment online. Can I have your CV, please? I clean, I wash, I even do dishes. mina nginecebo uyangazi ukuthi ngubani ngumapolo kumashiya amahlathi azoshumayela indoda ebukhali Nganami. lalela la uyabona uma lo mlungu esibuza ngo-CIJ o-CPJ lezi zinto zaku-EMS esayigcina kuma-primary school yebo mina ngiyovele ngimbuza ukuthi kungani engafaka uShaka Zulu kuma Avengers cabangani nje uShaka Zulu mengaseme lapha entabeni afike athi kuma Avengers ethi niyabasaba na hayi asibasabi siyabafuna niyabasaba na hayi asibasabi siyabafuna babengaphi singapha lapho-ke khona o-Iron Man khona no-Captain America khona nale ndoda esicabucabu leso ifike uShaka Zulu ethi lalela uShaka Zulu avele agwaza umkhonto awubhekise phansi athi yebo makaqeda uyabheka ubheke eceleni maqeda ubheke eceleni athi ye wena Thobo awulethe lesando sakho uzoba ngqinguza ingozi zonke lapho kunalokho kumfana lokho ogqoka into ezibomvu lokho indoda esicabucabu ethi uShaka Zulu wesicabucabu akudonsa lwamlisa loya ogqoke into emhlophe hawu kuyamdonsa kuSpiderman kuthi uSpiderman akanalo ulwembu luphelile ulwembu aqede uShaka Zulu yamhleka wesicabucabu ngakutshela ukuthi ungabodlalela emabhilidini awubukeke manje I'll phone you. Please, I'll phone you. Ngiyawudinga ngempela lo msebenzi mlungu. Mangathiwa ngiwutholi angizazi ngaba yini shuthi ngamele ngizibulale emhlabeni. Stop. Okay, I'll phone you. Ngiyacela mlungu ungalenzi iphutha ngoba Please, stop. Lo msebenzi Stop. Please stop. I'll phone you. Okay? Calm down. kubhlungu ngabe namzali. Calm down. I'll phone you. Okay? Yebo mlungu. Ungalenzi mlungu iphutha ngiyacela. Please. Okay, I'll phone you. Madoda. Mlungu ngimshiya khihle sikaNandi. Umlungu kodwa ushaya sikaNandi impela umama kaShaka. Futhi mina Morning. Shafile kunjani? I'm fine, thank you, yourself. Smart then ule. You are who? Jimmy Stino that caught us qamna maketana up and down my stop la sekele bana bajayile. How did you hear about us? Ngithola vele noshuma nje siqhamuthi samajide ekhoneni sisiblomela sisirelaxele ngithola vele noshuma nje bayangiqeqesela lapha yana ukuthi ha man ntwana yangi vele noshuma nje kunabalungu vele noshuma nje mangathi bagijimisanyana isithesho yangithola so manje nami ngidinga amachankura ukuthi noshuma ngibe budebu yangithola. Okay, I'll give you a call as soon as I'm done with the Yeah, interview. man, No, that's I'll keep. Hayi. So Okay, bye-bye. Hi. Hi.
Do you have the Wi-Fi pin? Hayi unkosikazi anginayo ngisho nalo pin bengeke nje azanginikeze ngoba uyabaza abantu besimame banama secret kakhulu. Mapholoba cha. Osisibathude lapha. Makati Wi-Fi usho lento lezo madata, internet or YouTube ufuna lezo Uthe zinto. wife ngizwe kahle uthe wife wathi upin ipin anginayo. Wi-Fi. Oh, okay. No, sis. No, asinawo. Ungabuza kodwa kulo asizwe wenu yeah. Oh, at the reception. Etafuleni etafuleni. Hayi wenkabi yami. Madam, look, madam. These ones, I tell you. See me, I'm very hard work. Yeah, I do very good job. My job, very passion. You see, I work from January till November. Not tired. Because you know, December, I must go back homestead, see mother. Yabo, ngithole kalo maningi isikhathi kalokuphumula. Rest of it. But then, January, November, I do it. So no, don't worry, me. I'm your man. I think I'll call you as soon as I'm done with all the interviews. If you pass this test, I will call you. I'm going to keep your CV. Uthi uzoyigcinisa iV yakho then bazokufonela bakwazisa umphumela. Bazongfonela. You'll phone me, call me. Oh, Holland please. Uyazi lo ngoma sese. Yeah, oh, keep it. Goodbye very much. Okay, goodbye. Yeah. Please tell the receptionist to send the next one in. Okay, I'll do that. Goodbye, Thank madam. you. Bye-bye. Yeah. What the hell are you doing in the office? What is this stuff? Uyabona nje lokho kubona la it's impepho. I'm communicating with ancestors abadala la emsamo. What is in Samo? Uyabona mesikhuluma ngemsamo, we are talking about ancestors boardroom. That's where we meet each other with ancestors. Boardroom? Yes, boardroom. That's where as us as black we communicate with ancestors to get luck. It looks more like witchcraft to me. Are you a magician? What? How do you know this is my craft? What? I'm the one who did this. How do you know? Witchcraft? Yes, I must ask you, which one do you want? Yes, it's my craft. This thing too, I made them. It's my craft. Which one do you want? I'm not gonna choose. That thing are evil. I'm a child of God. People die of these things. Ubthakati. Oh, ubthakati. Hi mlungu. Hi ubthakati mlungu. Angithakati mina. Look. I'm communicating with ancestors now. Now you're smoking weed in my office? Hayi mlungu, akusumthunzi weinkukhu lona. It's impepho ende yamadlozi. Speak English. I don't understand. I'm totally lost. Me, I'm saying this is not a shadow of the shaking. What? But it's impepho. We communicate with ancestors with this thing. Sleep! Ma'am? Ngifuna usli, nganginentombi ekuthiwa uSliya ngimfuni. Please help me. I'm totally lost for words. I don't understand what this man is doing here. Please take a seat. Oh, take a seat. No, please. Just sit down. Twahlala phansi. Abathi uqhubula isitulo. Wemlungu. Take a seat. Masithatha isitulo. Usungifunani manje? Hayi phansi, thatha isitulo uhlale esitulweni, ungahlali phansi. Hayibo wengane ngizokushaya uyangizwa ukuthi ngithini? Utheka ima ngithatha isitulo, ngasithatha isitulo.
wathi hayi akushuthi ngithatha isitulo kuthiwa ngihlale phansi manje sengihlezi phansi manje usungitshela ukuthi hayi akuthiwa ngihlale esitulweni wenza bani isilimo nangani Sahlala phansi phezu kwesitulo. No. Please give me your CV. hayi no TV mina hayi CV Uthi mnika amaphepha akho. wengane ngabe ngimzwile umlungu ethi papers utheke imi CV ungangenise ngathi angiyazi English wena umsebenzi wakho Sir, concentrate. Pay attention. Hawu ngemali kabani ngemali yami angimbhadali lo attention wakhona ngemali kabani le mali ufuna ngimbhadale ngayo angeke uzukubone lokho ntombi kumele uholele lamanga lawo wayenza la hawu ngabe ngiyazi English mina hayi lento la eshona Hayi, mapholoba. Name Nkosi ngiphile. Nkosi ngiphile ngoba Sibongwa kaNgcobo. Yebo ngokangcobo mapholoba mashiya amahlathi azoshumayela hawu swayini sekushoda ngeentombi lilizele la ngaphakathi Jenda ngiyibhinca. hawu njengoba nje ungibona nje Nkosazana ngibhinca mina awubuke nje sengikhipha nezinqa noma hawu labo saquality laba abagqokayo ababalutho la kimi. So ibhinca it's your Zulu men who have their own certain way of living and dressing code. They dress your Brentwood, your Cavellas, split things. Material status ngamlobola wafeba ngamxosha emzini kababa. Damn it usine kwakusine loyo yazi lo sine ngakhipha inkomo sengathi ziyidiphini kanti angizise ediphini mina sengiyayihambisa ngomlobola ubaba omkhulu wasalo wangithethisa lana awubukeke njengamanje kwafeba wangifebela ngoThemba yazi uThemba mhla ngimbamba ngelizandla zami. He's saying that he paid lobola for his ex-wife, I assumed, and he cheated and chased her out of his father's home. Sex, dog style chicken. Sex, dog style chicken, baba. Oh, uyabona ke bese sikhuluma ngesitayela sezinja Nkosazana ngo-number 1 ngimbambisa amatafula aqhaqhazela uyangizwa ukuthi ngithini hawu uyabona kuShikhini uShikhini uvela bheka amazenke kababa omkhulu ukuthi imvula inetha kuphi avela anginikeze nje yonke Nkosazana yimlo phakathi. Contact number anginayo ngathenga uBrentwood. Kwakuyimali yami yokugcina ke leyo kwakuyimali yokugcina kuseyinsuku nje ngathenga uBrentwood angilo big Zulu ohamba egqoka uBrentwood manje angifuni umuntu ongihlula ngoBrentwood no star quality ngiyambona uyazenzela ngase ngithenga uBrentwood angisenayo. So he's saying he used his last money to buy a Brentwood as so he can wear. Criminal record nguyena wangisukela mina ngamdubula ke mina. Ngangisetshwaleni ke lapho lo mjita lo waqhamuka nje ngalindela wathi ngimthathele intombi yakhe wasengithela ngotshwala kwakumele ngenze njani ngimbuke ngavela ngamshanga lesamura ngamginqa phansi ngamshanga maqeda sengikhipha ivolovolo kababa ngase ngimthela phansi ngamdubula. Hawu. So someone provoked him at the club and he shot the guy. What? Okay. Hobbies. Ngindinga ngoma nangenduku ngiyabhaxabula ngiyinxele. Awusukanini madoda nezinsizwa nebutho seliyangazi manje sekushoda ukuthi ushaka ngivume emathuneni ukuthi ngubani mina. Tell me, what is your strength? Uthi ukubla unamandla khona. Mina umlungu ungasangibuzi lo mbuzo awubuke nje buka la amandla amonka la amandla endoda ke la uyabona kukhona ngisho no 6 pack amandla endoda iba namandla futhi amandla amapheleli nje lapha ala nangezansi intombazane iyaqhaqhazela nami embhedeni insizwa ngisha zonke nginamandla amakhulu Nkosazana yabo ungasuqashe mina nalamatafula le officeini ngiyakutshela uqukulwa yimi ngingedwa la. Tell me, what is your weakness? Hayi angikho weak mina Nkosazana angikho weak mlungu angikho weak uyayazi lensizwa yokulapha kuma-Avengers angazi kuma-Avengers uma superhero uHulk ngifana nalayo mpunziki uyabona lo mbhemi ngifana naye uyabona mekuthiwa sikhuluma ngendoda epowerful Nkosazana wemlungu ngikhuluma ngendoda ehamba iyozingela ingaphethe izinja kodwa ibuye nonogwaja ngikhuluma nendoda efika ehlathini ibona ingulube ifike ishaya kodwa ngiphume ngiyiklini ngiyibhinqa ngigqokile ngikahle ngikhuluma ngendoda ethi mayifika lapha esibayeni ifika iginqa inkomo nginqinda ngaphansi kweshikhini ngivele ngisha ngempama igenqike phansi okwembuzi khona ngivele ngibheke kanje ngivele kuwe phansi gilikidi phansi. So he's saying he's very powerful. He's a very strong man. He would lift anything, even kill a cow with his bare hand.
Nalamatafula akhe ngizowaqukulula mina mawukuthi kumele uyangiqasha le tafula leloqukula yimi ngingene phansi ka lift phansi ku first floor phansi ku top floor kuyimi engiqukula lamatafula akhe mtshele. So if you need anyone to lift your furniture, he's available. Lift your furniture as in now. You lift anything that you want to be lifted. Okay, don't need So he has anything no to be done. weaknesses. What is the achievement you're most proud of? Ngabamba unogwaja. What? Ngoba sengishilo ngangingedwa ngangingenambhemi ngangingenamuntu ngambamba ngawubamba unogwaja. Achievement le. He's a hunter. He went hunting and came back with the rabbits. Are you blacklisted? Ngithe mangena lapha kunezinto zokunonga reception. Wathi le ntombazane angigcwalise iphepha elimhlophe. Hayi mlungu, whitelisted ngibhala igama lami lapha kulela phepha elimhlophe. I'm whitelisted. What? Okay, this has got nothing to do with this questionnaire or interview, but this is for my own interest. Do you want to be a pilot? Pilot. No. Pilot. Hayi mlungu angudla uphaya omningi. Angudla uphaya. Uphaya uyayivithikela nje ukudla okuyivithekelayo ngidla uphuthu nkosazana. I didn't say pie. I said pilot. Stop being childish. Ngindoda emadodeni. Angidlele esitsheni sabantwana. Lo childish ngiyamazi kahle uchildish isitsha sabantwana angidlele esitsheni sabantwana mina. Ungathi ngidlele esitsheni sabantwana. Hayi, mapholoba. I think so too, because he's not so person for the job. Yeah. It's not even on his CV. Yeah, just tell him and call him. Okay. I'll call you. Ngizongifonela. Yes. Hayi ke lapho number 1. Sengiyozwa kuweke mongifonela. Hayi ke senosala kahle. Hayi. Wemlungu. Awungitshele kahle. Mina ngiyakwazi ukubona mina. Umuntu ngiyamkhona ukumbona ngiyakwazi ukumfanisa. Ngifuna ukubuza, are you famous? No. Hayi mlungu ungangikhohlisa ukhuluma iqiniso njengomuntu osozofa mlungu. Awusiyona le ntombi elapha ku Blazers go SXXL. Me? Yebo go SXXL lapha Google. No, not me. You must be mistaken. Usabungitshela iqiniso mlungu. Kodwa ke uthatha amanamba ami ungede ku group chat ngifuna group chat wama video wabantu abaphunapuna. Ngiyakubona ngathi une connection. No. Umtshele. Just saying, please add him on the group chat for that XXX videos. I don't even know where that is. Mlungu ngithembe wena. Ugatsheni uyangihlula ngama video blazers lapha. Mina nginayo quality ama video ama wana quality. So you're back. You're back. Oh. Mlungu angikhohlwa. XXS WhatsApp group chat add me. Okay, bye. Whatever. What? I think he's talking about some other club or something. What? I don't even know. I'm not even famous there. I don't know. Maybe saw somebody.